egcwele inkazimulo. Uyinkosi sivumile thina, uyinkosi singavumanga thina. Uyababazeka sivumile thina, uyababazeka thina singavumanga. Ungcwele sivumile thina, ungcwele singavumanga thina. Uphakeme kakhulu emhlabeni, uphakeme kakhulu ezulwini. Alikho igama elihle njengelakho, alikho igama elibabazeka njengelakho. Ungcwele Jehova Sebawoti, ungcwele uNkulunkulu wawokhokho bethu. Wawukhona million years ago. Igazi lakho kuze kube namhla kalokho lisawenza umsebenzi. Igazi lakho ilona elingenayo expiry date. Igazi lakho iyona elenza umsebenzi kwezethu impilo. Phakama Jehova, lentaba yakho mayime kuze kube phakade. Siyasondela enkazimulweni yakho, inkazimulo engenamkhawulo. Wena ophakeme ezweni zonke zontathu ezisekelwe emhlabeni nasezulwini. Uyaphendula umhlaba ube senabelo senyawo zakho. Uyaphendula ezulwini kube lapho ohlala khona. Uyawenza amafi abe luthuli lenyawo zakho. Bayede ke Nkosi yaphezulu, bayede Nkosi yaseSalema, bayede wena ubusa kuze kube phakade. Owakho wethu umbuso omile kuze kube phakade. Siyakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha. Bayede ke Baba, bayede Nkulunkulu kuze kube namhla kalokhu sasilodile encebeni yegazi lakho. Bayede, bayede, kushaphatha, bayede. Ukufakakila banemsaba yalo yafiphana. Bekizulu lonke lagugubala. Imsebe yelanga Nkulunkulu yathoba. Nathumele, wena nengasiphambanweni. Nathi uyababazela. Yakabani kaJesu, waseNazaretha. Just